Ngiyanibingelela bantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Sizovula inkonzo yethu yalapha kwaBhewezayo ngokuqala sifunde umthandazo wokuvuka. Sizocela umshumayeli uKhumalo wakhona lapha ekhaya asole ngomthandazo wokuvuka inkosi imbusise. Isiqalo somthandazo wokuvuka. Imini mayibenhle kwabangcwele. Bandla ethubikileyo likamenzi wezulu nomhlaba, sesiyamdumisa manje odunyiswayo imihla yonke. Amen. Isilandelo sebandla. Nkulunkulu onamandla onke, Yise wabo bonke abamkhonzayo, busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. UJehova ngumalusi wami, angikweswela mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini, uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. Izethuko zami zemzuzu akazikhumbulanga ngisesesiswini sikamame. Akayikuzikhumbula namanje ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami emadlelweni amahle. Angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angikwesaba okubi, ngokuba wena Jehova ukimi. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyisihlangu sokungivikela, ngiyathokoza ngazo. Wena uyendlala isithebe sami ebusweni bami ngaphambi kwezitha zami. Ugcobile ikhanda lami ngamafutha, izindebe zami ziyachichima. Impela okuhle nomusa okuvela kuwe Nkulunkulu kuyakungilandela imihla yonke yokuphila kwami ngenxa yomsa wakho. Ngiyakuhlala endlini yakho Nkosi Jehova kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zami ngokungivumela ngomsa wakho. Isilandelo sebandla. Unkulunkulu onamandla onke. Isa bonke abamkhonzayo. Busisa ukuvuka kwethu namhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Khumbula-ke ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zakho. Ungaphuthi ukumkhonza uJehova uNkulunkulu wakho, uThixo wakho, ngale mini akuvuse ngayo. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ongokaJehova. Umkhonze ngokumthanda, noma uhamba endleleni mkhonze, ngokuba uthwelwe nguye nasekuhambeni kwakho. Noma uhlezi endlini yakho emini mkhonze. Noma usemsebenzini wezandla zakho mkhonze, ngokuba nguyena onika umphefumulo wakho ukukhuthala. Noma uthuma indodana yakho nendodakazi yakho, uyithume ngegama likaJehova. Uyithande indodana yakho akuphe yona uJehova ebuhlungwini nasekuhluphekeni. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla onke. Yisa bonke abamkhonzayo. Busisa ukuvuka kwethu namhlanje. Usicele ngomsa wakho. Amen. Uyifundise kahle indodakazi yakho ukudumisa uJehova uNkulunkulu wakho. Ungaze uthwale icala layo ngokungayifundisi kahle kwakho. Izinsika zendlu yakho mazidumise uJehova. Neminyango yendlu yakho mayidumise uJehova. Bandla elithobekileyo nelihloniphekayo likamenzi wezulu nomhlaba. Umenzi makavume ukubusisa ukuguqa kwethu nokuzithoba kwethu. Amen. Nkosi Nkulunkulu, Nkosi yomusa nesethembiso. Siyabonga nokubonga ukusigcina kwakho ngalobu busuku banamhlanje. Isilandelo sebandla. Nkulunkulu onamandla wonke. Yizwa bonke abamkhonzayo. Busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Siyabonga Nkosi Jehova ukusivusa kwakho Nkosi yamakhosi. Vuka nathi Nkosi Jehova ngalensansa yanamhlanje. Usinike izingqondo eziphaphemeyo. Usinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebenzini yokusiphilisa. Ubuthongo bokuvilapha bungasembathi. Nkosi Jehova usinike umoya wokukhuthala silime sihlakule silinde sikulimileyo nesikuhlakulileyo. Uyibusise Nkosi Jehova imisebenzi yezandla zethu. Siyakuncenga ukwamukele ukuncenga kwethu, kungabi ngokusho kwethu, kube ngokusho kwakho Nkosi yethu Thixo wethu. Ningavilaphi, isono ukuvilapha. Umuntu ovilaphayo ufana nenja ehlala ngokucela ukudla kubantu. Ekupheleni kwalomthandazo thabatha igeja ulime, uzophila ngakho. Ungahambi ucela ukudla kubantu. Ihlabelelo. Vuka nathi. isifundo. Noma libalele lima ngokuba awusazi isikhathi uNkulunkulu azonisa izulu ngaso. Noma liyana lima uhlakule ulinde kungonakali okulimileyo nokuhlakulileyo. Ngoba uyezwa-ke ungabi izedeleli zalamazwi. Ngoba namahloni ukuhamba ucela ukudla kubantu kanti uNkulunkulu ukuphile izandla zakho ukuba usebenze ngazo. Ungahambi ucela ngazo ukudla. Manje-ke wena sewuhamba ucela ukudla ngazo na? Awusebenzi ngani ngazo? Bonke abavilaphayo bayolahlwa. Igazi labo liyobizwa esandleni sabo. Aliyukubizwa esandleni sikaNkulunkulu ngokuba bamthela ihlazo uNkulunkulu ngokuvilapha kwabo. UNkulunkulu ubaphile izandla zokuba basebenze. Abasebenzi izandla zabo bazigcinele ukuhamba becela ngazo ukudla. Bamthela ihlazo uNkulunkulu. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla onke. uNkulunkulu onamandla. Izwa bonke abamkhuzayo. Usisa ukuvuka kwethu namhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Usinike izinhliziyo zokugcina imithetho yakho ngale mini osivuse ngayo ebuthongweni besingenamandla okuzivukela kubo ngaphandle kwakho. Uma ungumfundisi ubozifundisa wena ukukhuthala ukuze abantu babonele kuwe ukuthi wathi uNkulunkulu akusetshenzwe. Uma wena mfundisi sewuyinhloko yokuvilapha kubantu, awuzuba umthwalo phezu kwabo na? Futhi wena uzophila ngani? Kuzoba ihlazo elingakanani uma wena uhamba ucela ukudla kubantu na? Uma wena-ke uyisizukulwane sika-Adamu no-Eva, okwathiwa kuye ensimini yase-Edeni, lima ulinde, ubonakala uthabatha isimo sobunja, uyazethuka wena ngokungathandi ukusebenza. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla wonke. uNkulunkulu onamandla. Yiza bonke abamkhonzayo. Busisa ukuvuka kwethu namhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Ngokuba kwathiwa umuntu uyokudla umvuzo wey'thukuthuku zezandla zakhe, washo uThixo ka-Adamu. Wathi uNkulunkulu ngokuqinisa, umuntu uyokudla ejulukile. Uyawaphikisa wena la mazwi na? Uyathokoza yini ngawe uNkulunkulu uma udla ukudla ungakusebenzanga, ungakujulukelanga ebusweni bakho? Uthanda ukudla ukudla ungakujulukelanga. Ubeka isono phezu kwabamncishayo, kanti isono sakho. Amehlo kaNkulunkulu athokoza yini ngawe uma udla ukudla ungakujulukelanga? Ukwebile lokho kudla. Ihlabelelo. Akathokozi uma ebona udla ukudla ongakusebenzanga nakancane. Noma uyintombazana uyivila, uyavama ukukhathazwa ngokuthatha izinto zamanye amantombazana. Wena-ke ungeneleni esimilweni esibi kangaka na? Sokuba uNkulunkulu akubone usosizini nobuso bakho bunyukubele ngenxa yokulamba. Uzothi uNkulunkulu ulanjiswe yini? Nazi izandla zakho njena owathi uNkulunkulu kwa-Adamu, lima ulinde. Uphumule ngosuku lwesikhombisa, izinsuku eziyisithupha uzisebenze zonke, ungaphuli nalunye. Ngiyisilandelo sebandla. Nkulunkulu onamandla onke. Yiza bonke abamkhonzayo. Busisa ukufa kwethu namhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Uma ulaphula olunye kulezi ezisithupha athi uNkulunkulu zisebenze, uyakuluvusa ngani? Uyakuthi alusebenzanga ngani? Ngokuba iyona imithetho elishumi athi uNkulunkulu ungayaphuli. Mesabe uJehova ugcine imithetho yakhe. Amen. Isihlabelelo. Singalibali. Ngiyaphinda ngiyanibingelela abantwana benkosi. Njengoba silapha sizokwenza inkonzo yokukhumbula abahlobo bethu abalele lapha ababhebezayo. Sizobacelela intethelelo uNkulunkulu ukubani azabakhumbule. Siyazidinga izumbunga thina ababiziweyo sasabila awusimbonge Sasabila. uNkulunkulu kusiza imbusiso. Bantwana baNkulunkulu, ngisukuma nokubongela bonke abalele lapha kwabheka bezayo, ngoba namhlanje sibalethele inkonzo yokubakhumbula. Sizobacelela intethelelo bonke laba abangenzanga kahle beselapha emhlabeni. Ngiyazi ukuthi nabo ke bayalazi lolu suku, bavukile namhlanje, bakanye nathi la. Nabo bazothola inkonzo namhlanje ngoba leli thuba kade balilindela. Siyazi noba bengezanga kahle, kepha siyohlezi sibakhumbule ngoba sibalahlanga la, sababeke ukuthi ngelinye ilanga kanye ngonyaka sofika la kaBheka bizayo, sibacelele intethelelo uNkulunkulu ugombela kuyokwenzeka mhlawumbe agcine sebakhumbulile. Siyazi babamkhulu noma sizoni, kodwa elakho izulu, njengoba sizonxusa namhlanje ukuthi usivulele, uvulele abahlobo bethu bangene, bagcine ke bawuzuzile lo mbuso wezulu. Noma sizoni, siyacela ke ushaye uphozise bese bageza ngensipho yakhe engcwele yasezulwini, ubasule konke okubi, ubathethelele, bagcine bengenile emzini oyingcwele ukhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga. Lapho ke kukhona ukujabula, abantu bakhona abahlale benamelana imini nobusuku, inyembezi zakhona ziyinjabulo, alukho usizi khona. Bese nathi ke esisaphila kulomhlaba, usenze silandele izifundiso zakho, singazenzeli okwethu, singaphumi futhi endleleni yakho. Sengiphetha, Bhombela, ungasiyekeleli izulu lakho. Siyazi ukuthi liyasetshenzelwa njengoba sila siyayizolisebenzela, kodwa sazi noma senza ngakho yini umehlulile. Njengoba sila sizocelela laba balele la, ngoba kuyashiwo kuthiwa umuntu ahambe iminyaka ngeminyaka eyofuna umuzi wabaBhombela engawutholi, kodwa namhlanje sizocela-ke le minyaka seyihambile, Bhombela, usale suvula bangena. Ngoba sengiphetha-ke, izulu elakho Bhombela, konke ungena ezulwini ngena ngentando yakho. Ngiyabonga baba mkhulu, nawe mkhulu ilanga, mkhulu nyanga ezinabo, baba Thingo lamakhosazana. Ngiyazi ukuthi nathi namhlanje nizokuza ukukhala kwethu bese nibavulela laba balela bangene namhlanje ezulwini. Wonke umuntu ongena ezulwini bayasho bathi amazulu akaShembe. Ezulwini ungena ngentando kaShembe, noma kusihlula ukholwa baba mkhulu, kuke kusho ukuthi wethambisa izwi lakho. Siyacela ke baba mkhulu, ngoba wasidala wasibeka kulomhlaba wokusiza, hlaba ukuhlupheka, hlaba ucindezelwe, udala ukuthi abanye bagcine sebentshontsha, hlaba ungenamsebenzi, akho noyedwa osebenzayo. Siyacela ngelinye ilanga ubuyise umhlaba kubantu, uvuleke amathuba emisebenzi, basebenze. Bese cela lezi ngane lezi ezibhalayo namhlanje ubani uvuselele ingqondo zazo, zikhumbule konke bezikufunda, ziphumelele. Bese nathi ke usiyekise amanga, siyekise ukuphixiphixi, usiyekise ukuzondana. Sipho uthando olungapheli, amaNazaretha athandane. Sizobonga, ngiyabonga ukuma phambi kwenu namhlanje lapha abhebezayo. Sizobala inkonzo yethu la abhebezayo ngesihlabelelo 49. Sizocela umvangeli Gumede wakhona lapha ekhaya sola nesihlabelelo, inkosi imbusise. Nkosi ibusise ngabangcwele. Lapho sengiphuma emasangweni Lekeleleni. Hey, come on.